indelendlela esihambayo, indelendlela esihambayo, kodwa mhla sibuyayo, mhla sibuyayo, mhla sibuyayo, kodwa kodwa mhla sibuyayo, sibuyayo, mhla sibuyayo, kodwa indelendle esihambayo, indelendle esihambayo, indelendle esihambayo, indelendle esihambayo, kodwa mhla sibuyayo, mhla sibuyayo, mhla sibuyayo, kodwa mhla sibuyayo, mhla sibuyayo, sibuyayo, kodwa Allahu Akbar. Le ngoma le ngiyiculela ama-Muslim brothers and sisters abahamba le ndlela nami, ngithi bafowethu, yinde le ndlela esiyihambayo, yinde le ndlela esiyihambayo, kodwa mhla sibuyayo uyoduma umbayimbayi. Allahu Akbar. Ake nginitshela isiminye ukuthi le ngoma le amazwi kabani. Allahu Akbar. uMuhammad sallallahu alayhi wasallam, ngiyaxolisa ukunganibingeleli, assalamu alaikum, ukuthi ngijabule kakhulu. Yazi njengoba ngicula le ngoma le bese ngicabanga ngalesithunywa sika Allah esasenza lento le ngikhuluma ngayo manje, ngiza ngimhlophe ngaphakathi, yabona. Bathe sebedecide ukuthi bayambulala ke manje, waphuma endlini waze wayofika emgedeni lapha ayicashe khona nomngani wakhe uAbu Bakr as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. uAbu Bakr utshela umprofeti ukuthi o Rasulullah, namba labantu laba sebefikile, uma bengabhekisa nje amehlo abo phansi bazosibona. Allahu Akbar. Then umprofeti uthi la tahzan inna Allah ma'ana, ungakhathazeki, ungesabi, la takhaf, Allah unathi. Allah wathumela ilokuzana ispider ukuthi siyokwenza indlayaso lapha eminyango womgede la abacashe kuwo. Wasethumela ijuba ukuthi aliyobeka amaqanda alo phezu kwalendlu le yespider. Allahu Akbar. Mase behamba endleleni esuka eMakka eya eMadina, uyayishaya le ngoma uRasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuye kwakwamazwi. Kodwa mina ngiyenza ingoma namhlanje. Yezwa, uthi mhla sibuyayo, yinde le ndlela esihambayo from Makkah to Madina, kodwa yinde le ndlela esihambayo, kodwa mhla sibuyayo kuyoduma umbayimbayi. Allahu Akbar. Nangempela bathi mabefika eMadina bafike bayihlela kahle lento, bayihlela kahle lento yahlangana. Allahu Akbar. Mhla bebuya kwakuduma umbayimbayi. 10,000 soldiers, 10,000 Muslims from Makkah to Madina. Abanye bahamba ngamahashi, abanye bahamba ngamakamela, abanye bahamba ngeinyawo, beyovimbezela iMadina. Fatha Makkah, basuke eMadina bayovimbezela iMakkah. Bashaya yona le ngoma le, bathi la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Lokhu yishili kubulo, bafika bayikaka eMadina, bayisurrounda ilokuzana iMakkah,
bayisurrounda iMecca. Allahu Akbar. Abanye they are hoping for the revenge, obviously. Basuse emakhaya abo, badlela imicebo yabo, babulawela izihlobo zabo, benza yonke into embi ongayicabanga kubo. Kodwa manje namba sebephakathi, impi ingangabo manje. Allahu Akbar. Listen to the words of wisdom. Awulalele nje amazwi okukhalipha amazwi enhlakanipho. Uma nicabanga nina abantu nina enanisihlukumeza ngalendlela enanisihlukumeza ngayo, nishaya nibulala izihlobo zethu, nathatha umcebo wethu nasikhiphe emakhaya ethu, njengoba sesibuyile manje nicabanga ukuthi kuyoba njani? Nampo mbambaye bababhekile ombambayi, amasodi, imikhonto, yini, you name them, imicibisholo. Uthi manicabanga ngizonenzani namhlanje? But hayi, wena uhlala useqinisweni ngaso sonke isikhathi, wena umuntu onomusa, wena awuzwani nodlame, wena uyaxolela, wena asikaza ayikho into embi wena esikwazela yona. Sikwazi umuntu onothando, sikwazi umuntu onomusa, sikwazi umuntu onozwelo kwabanye abantu. We are hoping for your mercy. Sinethemba lokuthi lento lesicabanga ukuthi nizoyenza namhlanje angeke uze uyenze. Uthi hambani nikhululekile. Allahu Akbar. Uthi hambani nikhululekile. Akekho ozonifosta ukuthi nibe ama-Muslims. Kodwa nani ningasalwisi ama-Muslims ngoba namhlanje le ndawo lesesiyinqobile. Sibuyile namhlanje ekhaya. Sesiyinqobile le ndawo lena. Yinto ezodominate manje yini? I-Islam. Bayaqala babulala zonke izithombe ade zikhonzwa kule ndawo. Bonke ubusathane, ukukhonza usathane kuyaphela kule ndawo nini namhlanje. Kodwa akazange abulale ngisho umuntu oyedwa kubo bonke labantu laba ababehlukumeza. Funda kule nsizwa, funda kule ndoda, funda ulwazi, funda inhlakanipho kulo mjida. Bafowethu, la sibuyayo, la sibuyayo, la sibuyayo kuDumumbayi, la sibuyayo, la sibuyayo, la sibuyayo kuDumumbayi. Laba bemhlukumeza babekhona, ababulala izihlobo zakhe, oHazrat Hamza. Ngisazonitshela isitori sika Hamza ukuthi bambulala kabuhlungu kanjani. Nabo babekhona lapho, bathethelelwa ngalelo langa, baxolelwa ngalelo langa. Wathi nonke ngiyanixolela, asiphilisaneni kahle. Ongafuni ukuba yiMuslim angimfosti, kodwa uyiMuslim ningamhlukumezi, miyekeleni aphile ngokuthula. Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. My brother, my sister, thatha lento ayinabungozi. Qulu la ilaha illallah tuflihun. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.